Kanti ngoku siza kuthetha nomhleli wezopolitiko e-SABC uMzwandile Mbete ukusixelela banzi ngokubanjwa kukaMnumzana Jacob Zuma. Mzwayi, masikwamkele, singalindela ntoni ukusukela ngoku kuya phambili? Sibingelele sikwemukele Lisa nababukeli nebala njoba nje siza lapha emoyeni ungqongqoshe wezamajele uRonald Lamola kade nje eqeda ukukhuluma nabezindaba echaza ngokuthi futhi eqinisekisa ukuthi nebala usekhona ngempela ejele lase-Escort. Uzokhumbula ke Lisa ukuthi kusasa kulindeleke ukuthi inkantolo yaseMaritzburg ikhiphe isinqumo sokuthi ngabe ibinalo nigunya yokuthi mhlambe bekufanele eye khona. Uzokhumbula njengoba ngomsombuluko kulindeleke ukuthi Constitutional Court ikhulume ngodaba lwakhe bekunemibuzo ke eminingi ekufuneke iphendulwe abantu ukuthi ngabe kumele yini ukuthi ebesejele kumanje phambi kokuba isinqumo sikhishwe. Angicabange ukuthi mhlambe umehluko omkhulu sozokwenzeka manje ngoba phela usevele usengaphakathi. Isinqumo senkantolo sizosizwa khona kodwa sizosiza ngokuthi sizocacisa ngokuthi makuyiwa phambili kwenzeka kanjani. Kuzothi ke ngomsombuluko Elisa bese ke inkantolo yomthethosisekelo ihlala phansi izolalela isicelo ngoba uthema ngabe egwetshwa wayesefaka incwadi yokuthi ucela ke becabangisise into ke ezokwenzeka leyo Lisa ngomsombuluko. Ingabe ithetha ukuthini yonke lenyewe kwezopolitiko kweli kunye nakumbutho we-ANC? Inkinga enkulu ke ukuthi lokhu kuthinta kakhulu iqembu elibusayo ngoba phela livele lihlukene phakathi ngokwembono ezintweni eziningi njengoba ubonile ke ngempela sonto ngesikhathi abantu bekhona lapha enkandla bezokhombisa kumeseka. Abaningi ke ababekhona lapha babekubeka ngokucacile ukuthi bona bakhomba umongameli okuyena ophethe manje uCyril Ramaphosa ukuthi uyingxenye yalokho okwenzekayo. Into le ukusho ukuthini na esho ukuthi ngokwezepolitiki ngempela iANC ayizwani nalolu daba. Futhi ke lokhu abaningi bazokusebenzisa njengehlandla lokuthi beqalise mhlambe umkhankaso ukuzama ukuthi ke beyithathe ukuphathwa kweANC. Khumbula phela Lisa ukuthi ngonyaka ozayo 2022 kuzoba kunenkomfa enkulu yokukhetha ubuholi beANC. Bazosebenzisa ke ukuboshwa kukaZuma ukuthi ke sasinitshelile ukuthi mhlambe ubuholi obuphethe njengamanje abuwona ubuholi ofanele busiphathe. Impela ezweni ikakhulukazi kuiANC isazoba into kakhulu lendlela. Shandu, masibulele sibambe ngazo zibini ngexesha lakho.